Futhi siyabingelela igama lami uSiphiwe Matombela bengicela nje ukuthi uqale ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze uzothola bafethu okuningi kwenzakalayo kulona leli khasi bafethu ngihleli ngisho ngithi liyafundisa liyasiza ezintweni eziningi zabantu njengoba siphila nje emhlabeni. So bafethu kunodaba la esike salenze emasontweni noma ezinyangeni ezadlule obelithinta ke usisi kanye noBenten wakwazi ubhuti wakhe wagcina ke washana ubaba wakhe. So babona ke bafethu ukuthi saya ekhaya khona lapha ya safike ke sakwazi sabuya naye umfowethu lo ohlala ke nomama lapha ke ngithe makusenjalo ngathintwa ke umndeni wakhona kwaGumede ngathintwa nangubhuti okulapho khona wangitshela khona ukuthi cha mfowethu nathi siyafisa ukuthi sobhodla ngoba umakoti lo ohlala naye umfowethu loya umakoti kabhuti wakhe okusho ukuthi ubabezala wakhe lo bese kuba umakoti kabhuti wakhe lo umakoti kabhuti wakhe. Yes, so wasesho ukuthi uyafisa ukuthi ke nawo bezobhodla la bezobhodla bevezela abantu ukuthi kahle kahle udaba lonke lume kanjani ngoba nathi besisathukile nathi ukuthi khona umuntu nje usengavela aphume avela ahamba ohlala nengane encane so nje nathi besisathukile. So ingakho ke mhlawumbe umfowethu eke wangithinta waseke ngase nithi kayi mfowethu somvakashela mase umuntu mhlawumbe senalo ithuba njengoba namhlanje sesinalo ithuba lokuthi mhlawumbe simvakashele sibusiza ukuthi mhlawumbe bawusichazela bethi mhlawumbe ke ngalo lonke udaba mhlawumbe kwenzakalani kugcine sekunje. Sanibona baba njani? Siyaphila kakhulu. Siyaphila kakhulu. Yeah. Qhawe lesizwe sibingelele bhuti. Yebo bhuti njani? Yeah, siyaphila. Siyabonga. So ngicabanga mhlawumbe qhawe mhlawumbe ungangichazela nje mhlawumbe ukuthi uchazele ababukeli mfowethu ukuthi izathu kahle kahle wabona kuphi wabonani mhlawumbe njengoba sesifike la mfethu. Yebo mfethu lapha ekhaya kwaGumede sinenkinga baba. Yeah. Ngathini besino umfowethu unomuzi lapha nje ngaphesheya. Yeah. Umfowethu besebenza enani imqasho enanengane futhi akayithola ngaphandle washada nomakoti. Uthe mayeseshonile umfowethu. Yeah. Ayi sidezele simnakekela kumakoti sihambe somhlola wakunane emqasho uhlala neziqashi lapha manje kumele usubheke umuzi omfowethu uthi ungaxhaphazeki egcineni. Awu kwamba sengiyabona mina ngumuntu obuye ehambe eyiphuzele nje ngama weekend manje ngiyabona ngelinye ilanga ngibona umakoti ukuhamba nomfana omncane bengena lapha endlini. Ngelinye ilanga ngibize ke ingane umfowethu sithe ukukhula ngiyibuza ukuthi simo njani lapha ekhaya ishithi bamncane impilo ayinhle kahle. Umama lo sihlala naye akasasinikeza imali yokhera yasiniselela nangezinto. Ingane yakhe endala ekaba ingane yakhe endala efikile emshadweni. Oh yebo efikile izala nobaba noma izala umfowethu ngaphandle. Oh izala umfowethu ngaphandle. Oh yeah. Kodwa nje umalokazana wethu le wife ivele ikhona. Oh yes. Uze la yena ezogada zona lezi ngane zomfowethu. Yeah. Manje ke akasayiphilisi ngendlela njengengane zakhe. Lokuhamba umfowethu ngihambe ke ngikhulume nawo umakoti hayi ngoba ngumuntu ophuzayo ke mina ngithathisa nje kwesiyabhu yapho. Yeah. Ngoba nangelinye ilanga ngathi mangikhuluma naye ngimtshela ukuthi makoti kumele ungivumele ukuthi ngideze ngizogada la ekhaya hayi ngoba sengifuna ukungena. Yeah. Shuthi ke yena ngokuthanda kwakhe ngokubona kwakhe wabona sengifuna ukungena kanti ngibalekela ukuthi lapha kuhlala iziqashi. Yeah. Uma kuhlala iziqashi lezi iqashi ezihlalayo la zizokwenza noma yini ngoba akasekho umuntu wesilisa kanti futhi ekugcineni kumele bazi ukuthi ukhona umndeni wakulomuzi asikho isidingo sibengenza noma kanjalo. Umakoti wabona ngenye indlela ke ayo kwaba nokuphikisana hayi nganganaka kodwa ngamethulelo ubaba ukuthi ingane ayihleli kahle lapha futhi kunomfana omncane sengihlale ngimbona engena kuleli agceke lomfowethu kuzothi kuyamina baba elwe nami makoti ake kuye wena njengomuzi wendodana yakho uyobona. Ayo wahamba ubaba wangilalela ngelinye wazi waya ke baba wasengibuyele sengibuyela nenkinga uthi hayi lento angiyibona iyiyo umakoti akamfuna ukumbona. So ngifuna ukuthola la ukuthi wena uzuyasibhalela nje wena ubone ini
ya ngifuna ubucacisele nje mfethu ababukeli ukuthi wena uboneni uze ungibhalele. Ngibona sekuhlale ngene umfana omncane lapha mangithi ngiyathola komakhelwane uBen 10 wakhe. Yeah. Sebayathandana. Yeah. So baba wami ngicabanga ukuthi mhlambe ungabachazela baba mhlambe ngawo yonke into mfethu njengoba esewashayile mhlawumbe mangafunqaba. Mhlambe nawe usungachaza nje nawe ngokwakho ngoba nithena nifuna ukubhodlela umphakathi mhlambe ngezinto eziphathele nosisi ngoba nathi kuyasithusa nathi asifuna uqamba amanga ukuthi vele kube khona nje umuntu ongahlala nengane sizwa futhi ukuthi uthi uganile. Kuyiqiniso phela siphucekile ngophakathi wayo siphoqe kakhulu ngoba esho ndodana ukuthi wathi nami ake ngiyobona isimanga lesi esehlela ekhaya kwehla nesithunzi somuzi sikhona mina njengoba ngubabezala lokhu kuzokusinikeze nokuthi sibuze imibuzo ukuthi kanti la yasuka khona wengayalwa ngalo makoti kwasathi ukuthi ukhulele emakhaya kunenhlonipho umakoti uyayalwa emayogana kodwa indlela enza ngayo akukhombisi njengoba sheshe undodana azange akhombise nokukhombisa ukuthi namhlanje khona ubabezala kufanele veze inhlonipho kufanele ehlele ngezantsi uBen 10 kwangathi impela indoda ashade nayo wangasazi nokusazi alikho angazange alikhiphe wakhuluma ngathi ubona untanga yakhe ubona ubhuti wakhe wangazi nokwazi ukuthi mina ngubabezala indodana liyashonayo izalwa yimina kufanele ahloniphe phela njengoba ihlonipha naye kufanele ngihloniphe nami. So manje sithi hayi mhlawumbe eke size kwabezindaba siza la kuzazi ukuthi angeke basisize uma sekunje ngoba bathi ngathi ingaba nkulu ingazekeki so siyalidinga kakhulu ikhambi. So ngifisa ukuthola wena wafica umfowethu lo asehlala naye. Yes kwenzakalani mofica umfowethu lo ohlala naye lahlala naye sehlala naye njengamanje. Hayi walwa nje ngalendlela mise siyambona esameluleke ukuthi uma kuthiwa uyayidinga phela indoda ezogada izingane kufanele ukuthi ungene umfowabo wendoda hayi umfana omncane ozothi umuzi ululazeke manje umuzi wamanguni ululazeke manje kungabi khona inhlonipho kwathi singena phi lapho sayithanda indaba singena phi indoda yakhe seyafezela afuna indoda ezomngena yena lokho akwenzile ukuzobe ethanda manje sicela ukuthi manje kusho ukuthi aphephile ke namakotishi manje yonke le mali iyohamba yonke le imali kaGumede manje ishonele manje kuBen 10 uBen 10 angamlobola ngamenza elanga lutho ozohlifa la kaMnguni sikhona ngeke sikwazi ukuyimela le into so ngcono letho sikhulume siyimfimfithi siza ukuthi singaziphuma nasiphi isisombululo. So ngifuna ukuthola laba ukuthi mhlawumbe umakoti mhlawumbe noma undodana wakho lo sadlule emhlabeni engathi ngalala ngokuphumula mhlawumbe kwakunjani ukuzwana mhlawumbe nokubambisana phakathi kwenu mhlawumbe naye mfowethu lo ngasekho undodana. Hayi kwahamba kahle kakhulu esekhona kuhamba kahle kakhulu kushintshe nje manje angathi makwenza ukuthi indlela aphuza ngayo yini utshwala sebomlimaza ingqondo yini umakoti uyaphuza nawe uBen 10 futhi uyaphuza kuba ngathi bahlangana khona emajointini lapho njengoba bezwana kanje nje so ezwa ukuthi lo kanti undodana ushone nje kunamakoteji waseyanamathela kuBen 10 wavela kasebenzela ukuthi ifa manje likandodana nezingane kube likaBen 10 umuntu wangaphandle. So manje ke yena usisi kwakunjani ukuzwana phakathi kwenu ndawonye kusaphila unakhunjani ubhuti? Hayi kwakungcono hayi kwakungcono hayi wengakhombisi usho ukuthi sifihle induku emqubeni wengakhombisi ushintshe nje manje ngasekundodana. So ingane njengamanje zikuphika ingane lezi ezinye isahlala khona naye cha ayisekho wayixosha kwasala le yakhe efike nayo walezi zikadodana ayificile hayi wayixosha wayixosha ngaliphi wayixosha wayisaphi? Hayi kodwa ziyibonela akafuna ingane ngabona ihlala ehlotsheni afuna ingane yena la ezomphazamisa ehle noBen 10 lezithi akuyeni baba ngone ihambeke ngeke imele yena le into. Ingane zazithi zamthimulu yebo zazingena ndaba nje naye sithi umfana omncane kanjena yini lento umuntu ofana ukuthi ubhuti wazi ngabe ubaba kanjani na uqala lapho ke inkathazo ngone ihambeke la sizwe nje thina seyigcoshile vele engasekho sisela njengamanje. Ngaxhumana nonina kavela athi abayithathe ngoba nama ngisebenzi ngizohluleka ukuzonda lapha ekhaya. Athi futhi benginalo uvalwana ukuthi angifuni ukuthatha inqumo ubabe engazi asengichazela ubaba iqiniso angeke ngivele ngifuhlele izingane ngoba kwakuzoba nomsindo omkhulu. Athi nje onina bayithathe ngizokulungisa nobaba indaba sinakho sengihlala nobaba
singumchazela neyingane ayisahlali lapha uyayixosha ngifuna ukuthola lapha ukuthi mhlawumbe ayikho into ebhlungu mhlawumbe usise enamenza yona mhlawumbe kusakhona umfowethu ngoba mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe because izinto ezinjalo baba ziyenzeka ukuthi mhlawumbe wayihlukumezeka yabo njengamanje sithola ifreedom mhlawumbe njengamanje mayisekhululeka bese nani sebuyisela induku kwakunjani ukuzwana kwenu naye noma zikho izinto ezibhlungu enanimenza zona sazwana naye kungukuthi ke umuntu ngekumazi sazwana naye engenankinga into eshaya kakhulu umkamfowethu ukuphuza uphuze nini uphuze nje emva kwakho ukuhamba kamfowethu sanalokho kuzothi hayi mhlawumbe namawari sazama ukumbuyisa endleleni konakale lapha sekuphumina imali kamfowethu akade eyibhalisile ngapha ekuphume neimali hayi bekuyindoda enamandla ukubona nanamakotishawe nje bekuyindoda nje binamandla impela ikwazi futhi nokuqongelela yonke into zaphuma ke imali hawu konakala manje imali wayiletha la ekhaya alotho ezinye lotho ingxabano nje iqala lapho ngokubuka kwami ubona ngathi masisondela thina sizofuna ifa futhi mina mayethu baba akabekho umuntu omnakekelayo ubona ngathi uzongenwa uzoncishwa inkululeko yakhe useyibona phela manje esephezulu kakhulu manje wena baba umama ubedinga ukunakekelwa kanjani njengoba esho nje umfowethu ukuthi wawuthi akabe khona umuntu ozomlekelela waphethe ngithi thina njengabantu abadala bosiko sikhulu ukuthi umfazi meshona le indoda kufanele angenwe ukuze umfowabo abheke umuzi akazi ukumgada umakoti akhulise nezingane so lokuthi nje kufanele ayoqoma ngaphandle bekhona abafowabo asikwazi lokho thina wana le moto le ayithole nje esho njalo ukuthi uthole imali bothi kusodla imali enye imali yazo uthenge imoto enhle ishalo Benton uhambe ishayisa mase siyakhuluma nje sisabantu ababe sine sesifuna ifalize kuthina kanti awethu amafa so manje konke service singabe sazi kufanele sithini ke manje akasakhuzeka akasalawuleki nje useyinkinga nje ngiyacabanga mhlawumbe ngicela ukuthi mhlawumbe simenzele i-call just nje ukumuzwa ukuthi emoyeni ukanjani nagcane mhlawumbe ukhuluma naye asenesikhashana kanti nesikhashana kugcina sasikhuluma kona lokho ukuthi sithi silungisa lento nodana sibona ukuthi sisithusa ukuthi kwenzeka so wathini ke respond hayi uthi nje afune nje simlawule umuntu ofana umlawule usadlule emhlabeni thina akwazi ukumlawula thina wengaganele thina singobani thina nangamangala ndawo nami kuba bezala kuba kanjani kuba kanjani ngani mhlawumbe ekhanda akusahambi yini kahle ngazi kungene yini ngicela ukuthi ninginikeze inamba yakhe mhlawumbe ke uzame baba ukuthi mhlawumbe ukukhulume naye isimuzu umoya ngoba siyafuna ukuthi umoya suzwe ngicela ukunikeza baba 076 hayi ungayimemezi ngicela ukuthi nje ungayibhala nje baba ungayibhala so that bengezwe abantu ukuthi inamba yakhe ithini ngoba bayifuna abantu la lwasisi ngicela ukuthi uyibhale hayi siyabonga inkinga lena hayi isala lapha nayi kwakho isaphuma kanzima lapha saphuma nje kanzima sezomshini isaphuma kanzima lapha ukube sabagunda washo ukuthi uyadingeka ngathi ngishaya network yazi zama ayisaphumphela kunzima lapha umfana loyana wagwaza njengoba nje wayewubona nje story wagwaza umfowabo wachayiba amanga hlapha u3 waza la ethi uyavika uvikela ubaba wakhe umfana washaya ngisho ubaba wakhe washaya yonke into idemon nje la ngempela athi umuntu yeke zame baba wami ukuthi mhlawumbe lekelele lapho kulekelela khona singajabula kakhulu shaya network yazi shaya network kodwa hey
hayi kunzima baba yena nasesayinikela ke nje kulezi zinto ayi yebo silihamba lonke izwe lena hayi siyabonga umsebenzi ngezinyathela nje hlangana nazo imbi la ithutha lezi hayi hayi kodwa kuyasiza ukuba khona wena ngoba izinto igcina ihlala obala yebo nezwe libona nezwe libona ngoba abanye bathatha isayidi kanti abazi ukuthi isimo sithini manje base nifike nimbule nje ihlala obala engina airtime awukhulume naye baba Yebo sawubona. yebo ninjani Ngiyaphila njani? hayi siyaphila bese ngajabula nje umakoti engathi egqiki kancane lapha ekhaya kaGumede azosibona Ngikhuluma noba mina. oh kuba nobaba kandodana lo bomganile uGumede Hey ungiqhamukela lapho baba ngihlangana nalonto mina. Hayibo. hayi khona uncane futhi ukulungisa nje Yini makoti ofuna ukuyikhuluma nami? Yini ofuna ukuyikhuluma nami? hayi makoti ungali uyasili Baba behlanganise nani? khona uncane futhi ukulungisa kodwa hayi ehlisa umoya Hayi. Ngisandinga empilweni yami indoda yami yashona ngithi. phela wawuganile lekhaya Hey wena baba ngicela ungiyeke phansi ngicela ungiyeke. wena wathelwa ngenyongo phela Andina lezokunosa. uyamuzwa ke mfowethu bodla umlilo akabanjwa akathinteki hayi bodla umlilo ngicabanga mhlawumbe asivele sinyathele siye khona usekwakhe okay mhlawumbe umuntu ambe wenze kanjani yeah ngicabanga ukuthi asinyathela bafethu si hayi hayi siyabonga siyabonga imizamo hayi khona ayenzima hayi abe mhlawumbe sofike simfice lo mfana ngoba nakhona kuthi usewabaleka khona lapha Qoqoqola ekhaya. Qola ekhaya. akho umuntu yeleka kule ngingide kanje Qola ekhaya. Ngiyalingwani. Nizofunani la ekhaya? Eh? Wena bhuti uzofunani lana angishongo ukuthi angiphinde ngikubone la ekhaya. Yini ozoyifuna ngicela uthule wena baba angindingi la ekhaya. Nalamagadi enabolile nizokwenzani la ekhaya? Ngasho ngathi angindingi. Wena wafuna ukuzongena wena. Namanje futhi usazofuna ukuzongena uzolala nami lana. Ngihlala nento ukuthi umuzi kwamfenu upho wakho wena uzakhela ingane wakho wena baba ngikudingi. Ngicela uthule wena baba. Ngithi thula baba. Ngasho ngathi angindingi. Webhuti lalela la. Kwanawu nestaff ngijwayela kabi ngathi angindingi la ekhaya kade ngasho ngathi hambani musulokho uthi mana masimba ayidona uzothi mana masimba baba wakho phela kuyena wami ngazongijwayela kabi ngazongijwayela ubaba zalo angiyeka wena neyinwele engakabila uhamba ukama ngangeke ngizongena mina into enjeni usiqatha yini ofana nawe ngazongijwayela kabi ngangeke ngizongena wena mina njengoba ubonile unjeni Ungena ngante. Wafuna ukungena. Ngizongijwayela kabi wayefuna ungena lona nalo baba bolile lo baba lona ngcolile wena baba angidingi la ekhaya ngithi angindingi niyangizwa singithini ngicela ningihambele nawe wena futhi ngicela ugcine nci ulokhuza la esamzini wami lana angini oyisilutho ngicela ningiyeka phansi angeke ngisengivuli kwami lana ngantshela ngathi angindingi angiyeka wena bolile ngeke ngisengilale nawe sathi ngangalala nawe unjeni njengoba uhlula ukama njeni ngazongijwayela kabi nani magadi abolile sukani lana ngicela ungiyeke wena futhi ngicela uyeke ungijwayela kabi nalezi zitori zakhe ezibolile Mana mfethu mana. Ngazongijwayela kabi ngime makwenze njani khona ngime makwenze njani khona awuli nami wenze njani ngalitshela kwasiganga ukuthi angindingi lana kunini lohlazi ningibukanisa nomakhelwane Ngiyafuna ukulalela. uyangijwayela wena ngithi uyangijwayela wena ngathi angikudingi lana kwami wena baba phinde ngikubone ngizongijwayela kabi wena nawe awungiyeke wena wesiqatheni musuloko ngikokokokokokoko ngazongijwayela kabi hamba ufuna abanye abafazi cathi ngangalala nawe unjena mina cathi ngangalala nawe yayithanda kabi mina indoda yami seyashona ngicela ningishiye ngophisa nalo baba obolile lo
unesiphi siyale enganeni uzothi futhi angiphinde ngingene lo ubolile umfana wakho ngihlangana ngobukhotheni izindlana ngobukhotheni ngalotshola ngiyekeni phansi ngikhathele nini ukuthi ngalotshola yashona leyo ndoda kumele ngiqhubeke nempilo ngeke ngiyekeni phansi ngiyekeni aha ngicela niphume la manithanda ukuhlala ke ngisho senithanda ngekeke ngisho senithanda anindawo ngicela ningeke phansi hayibo nali umkhulu lo weyibuko angindingi la kwami manithanda ukuhlala ke nohlala lapha kodwa nje angisanidingi la kwami hey futsek man eliphara leli elidla insango ehamba lifuna zonke iqatha oqala usebenza nokusebenza unjeni cathi uyini wena uyayibona ukuthi unjani kodwa uyayibona ukuthi unjani aha Hayi bafowethu sihluleke kanjena ke sibese sithatha amasakana ethu nenyawo zathi ke esibelethe bafowethu ngoba sihlulekile ukungena ngaphakathi njengoba nibona nje ukuthi ke asikwazanga sisukuthi asivulele ayihasazi bafowethu ukuthi kokwenziwa kanjani babo nje ayinkinga le hayi indaba longumakoti lo yawabona abafazi bamanje madoda manje hayi inhlonipho ayikho ngathi akayalwanga la khulela khona hayi into esifunakala manje sithola bomndeni wakhe sihlangana nemndeni yonke manje ngicabanga kanje sithola ikhaya sihlangana nemndeni yonke ikhulunywe lento le kodwa nabathinta kodwa ke khona abakhona naye naxhumana baba lo saxhumana nabo ngamtshela baba ukuthi asixhumane nabo ayi wathola umama wakhona nje kahle kuleya muzi futhi ukuphilwa le yampilo kuleya muzi abakwazi ukulalela babona umama wakhona wasichitha nje wakhala into yokuthi ngingahlukunyezwa ingane yakhe lapho usezwile ukuthi ingane yakhe ikhishwe inyombazane lapho belingenwe yimi ngithi mina kanti kuyicala lokho ngoba isintu usiko lethu thina abantu abamnyama umakoti mayesemncane umakoti kumele egadelwe ingane hayi uma wakhe wathi ayisi yebona bayiphila kudala bona wara khuluma into eyiningi funa khona hayi esizwa mfethu esilahla kodwa kuyaphoqa ukuthi sihlangane nabo manje siyahluleka bese sithi sowazi ukuzama indlela yethu ngicabanga nami leyo nto nami ngicabanga ngisibuze nomama ukuthi uzokuthanda ume nomndeni sozokubona emndenini uthi abantu abakanjena ke hey basuke beyamagugu amabuke angithi phela bayidla nalo imali yakithi iyalapha le mali yakithi manje ngeke beze bemlahle ngecala bafuna ukuthola nabo manje kuhlungu bakwenza nje basiqhelisa basibeka kude ngisadla ngishela emnyama isethe asidle ngishela emnyama kodwa ke asinandaba nalokho indaba enkulu la ukuthi umuzi vikela isithunzi somuzi zomfowethu kube yikhaya yabona manje kuzophenduka isikomplazi lo yamuzi ungathatheki kalula umuntu sohleka abantu thina kuzophenduka isikomplazi ngoba naye lofana emncane lofana lo akathandana naye bazohamba hambe bexabana uzokwenza njani uzongenisa omunye angithi phela inkinga le kodwa sethembe masikhuluma nonina uzosizwela unina ngoba phela nayo nina mayimxana kumele bize umndeni kahle hayi sekufuneka izindlu base kufuneka umndeni njengoba bafika bezomletha la bemdonse ngengane babengahambi bodwa babehamba la nemndeni yabo nabo bengazi baletha umuntu onoshintsha kanje hey akuze fezela so Scorpion manje asathinteki kodwa subscribe wafethu soloqhubeka wafethu mhlawumbe emzameni yethu esiyenzayo sibuyele kunina bafethu sinitshela bafethu mangabe mhlawumbe uyayibuza ukuthi ke le story kanti siqalaphi bafethu story saqala la njengoba ubona nje ezongena istory sonke la njengoba sibona sekuno part 3 la
Igama lami nguSiphiwe Ntombela bengicela nje uma uqala ungena kuleli khasi uqofoze usubscribe button ukuze ke uzothola nje bafethu okuningi esikwenza ke kulona leli channel bafethu siphinde senikhumbuze subscribe ngumosha idatha kodwa nje usuyibeke emathubeni ukuthi ube umuntu oqala ozobona umbukisi sisuke ke sufaka mhlambe ngaleso sikhathi leso so bafethu ungakhohlwa ke ukulike ukucomment ukushare ucomment bafethu uyasiza thina njengoba ke usibona nje sibancane uma sisebenza udaba siyakwazi ukuthi sibheke lapha nama comment ukuthi bafowethu mhlambe udaba mhlambe masingakwazanga ukuthi siqede noma mhlambe masiqedile kodwa mhlambe masibhekana nolunye udaba mhlambe oluzocishe lifine nalolo mhlambe iziphi izinto mhlambe singayigwema noma singakwazi usiqaphela ukuze sikwazi ukuthi udaba mhlambe libe impumelelo ngaleyo ndlela wena usukuthanda ngayo bafethu so njengamanje ngithi nje ungakhohlwa fethu download i-app yakho Easy Badge sebenzisa i-promo code ethi ke ZOSO ZOSO mayibeka nje bafethu amathubeni right kabi lapha ukuthi uhlomule imali ubheje ibhola ubheje lama game lapha uhlephulela imali ya so bafethu njengamanje kunodaba lapha esifisa ukuthi ke sililungise sifisa ukuthi sil-attende njengobona nje lapha eceleni kwami ngineqhawe lami la elizokwazi lizosilandisa ukuthi kwenzakalani kwenzakalani ngempela so qhawe lesizwe asibingelele bebhudo omdala kuhamba kanjani Kuyaphileka mfowethu yize nje umoya ungaphili. Yebo. Qhawe lami mina mfowethu ngiyalwazi udaba lakho kodwa njengamanje ngicela ukuthi mhlawumbe uchazele umbukeli ukuthi udaba lakho luthini kanjani ubani wakabani udaba wawuphi nendawo. Mfowethu igama ngobongani. Qhawe lesizwe. Isibongo ngwakamkhizi. Ba. Ngokudabuka ngilapha mfowethu kwaMashu. Oh yeah. Yeah. Manje qhawe lami into engilethela inzima kakhulu ngoba senginesikhathi ngikubhalela ngingakutholi. Yebo. Ngifune ngakufuna kusho ukuthi mhlawumbe umuntu osiza abantu abaningi abaxakekile ngiyembona. Xolise qhawe lakise kunjalo bhuti omdala. Ya udaba lu kanjani qhawe lakho udaba? Mfowethu sashoma kunomfana omncane wakithi. Yes. Manje mfethu lo mfana omncane wakithi usehlala ezintabeni zakwa Clermont. Yeah. Lapha ekhaya nje usaphenduka umdlwembe. Yeah. Into engaphenduli, into ongayazi, into engekuyichaza. Yeah. Into ekwazi ukubeka mina isandla ezingikwazi. Hayibo. Into eseyashaya ngisho ubaba mfowethu osizalayo. Hayibo. Nomama akasekho. Lo muntu kufa ngabe ngithembele kuye ukuthi uhleli nobaba bengisematohweni. Kodwa lo muntu yena osenza kanje wavela wadunyelwa ugogo omdala isalukwazi mfowethu lo muntu ungaphezulu ngisho kwanami. Oh yeah. Wavela uhamba ohlala naye mfowethu. Oh yeah. Sithi sizama izaba sokuthi ke sihambe siyomlanda mfowethu. Hey safike saba nenkinga. Yeah. Asishawanga kanje. Nishawa. Yena uvela uqobo uvela aphume nomuntu wakhe angazi noma usewubaba wekhaya lapha noma useyini noma usenjani uvela avuka umbhejazana ngimaze namandla kangaka. Yeah. Yemfethu ngikhuluma nje nanka amanxeba la. Ngakwazwa uye lo. Hayibo. Ingane mfowethu Mana mangaka amanxeba la. Mathathu mfowethu ngivika u7 lo. U7 lo hayi nokuthi yini Manje u7 ugwaza kuphi? Gwaza kuphi? ungigwaza khona le sizama emzini ngaka emzini lesasithi siyomlanda khona. Hayibo. Okudlula lokho ke ngihambe ngiye etohweni. Hayibo. Mangibuyele etohweni ngiyafonelwa ekhaya. Usefikile ekhaya uthi uzosigcwalisela. Usefika ubulala ikhehla ngenduku. Hayibo. Njengoba ngisho nje mfowethu ukuthi sekukudala ngizama washaya ba ikhehla liuba ikhehla ubaba wakhe noma. Hayibo. Uphuma kuye. Hayibo. Manje indlela avela abe namandla ngaya ngazi noma bamfida nama drugs lapha noma unjani hey ungakubona ukukho mana lo mfana nishiyana ngeminyaka emngakanani naye unangaki yena mhlawumbe umbheka mfana omncane lo kuno 27 28 hayibo yemfethu ngiyakweletisa nje impela la ku 9 years ya mengicabanga manje ekhaya waphuma kanjani ekhaya asizwe izathu sokuphuma kwakhe ekhaya ukuphuma kwakhe ngathi wahamba nabangani bemdansweni yeah bahamba bayodansa kuyaba bayabuya akasekho yeah ngibuze ke mina kubangani bakho ukuthi awu kwenzakalani yeah nahamba nomuntu wangabuya yeah
kuthiwa hayi uyivukele ngomuntu usegrade kuyabuya emveni kweviki uza la ekhaya usehamba nomunye usisi bahamba ngemoto uthi uzoqoqa ngokwakhe hayibo angazi ukuthi yini yakhe ngoba ube umuntu ongasebenzi yonke into ayigqokayo izanyelwa yimina ngoba ngizama amadogo mangithi ngiyakhuza khona lapha usasho isibhakela ngabe ngithi mana kanti waniqala kanti ekhaya phakathi ekhaya phakathi hayi cha unedimoni mina sengenziwa ubuhlungu nje nanokuthi ngize ngithatha ubaba ngithi mhlawumbe uzohlonipha siye khona nako ke ngifika ngiyagwazwa ke manje angiyazi into nje mina mfowethu senza mana nizalo umama oyedwa naye umama munye mfowethu ubaba munye mina akuthanda ukufana kakhulu nomama yena ngathi uthanda ukufuza ubaba so manje abangani bakhe mawukhuluma naye wena bathina abangani bakhe abathi udlisiwe lo akekho umuntu ongahlala nesigogwane esingaka hayi imncane kangaka udlisiwe futhi nami sengiyabona ke sengiyakukholelwa lokho ngoba ngisho ukuthi uyamfona uvela athi ufunani kumina wena ngithi ngahamba lapho kini ngeke sithi yini phela kusho ukuthi yena senelinye kubo uhlala kahle nalesigogwane sakhe angazi ukuthi kwenzakalani kuyena akasebenzi vele ubengasebenzi uhleli nje total nje nalo mama angazi lo mama mhlawumbe uyena osebenzayo omondlayo angazi kwenzakalani ukuthi umuntu emdala ngavela athathe ingane ayidlisa imithi azoyifuya le igcekeni la kwakhe ibinekubo uthi umndeni wakho uthini ma uvuna nanokuthi zisigwazeke manje sekuchitheke negazi phela ukuba ngivika ngangangifile nje uyayibona lento ingakanani itishe ezazila mfowethu angiyazi lento angiyazi ibha manje kani banganisabuyela ke uzobuya kanjani mfowethu njengoba ngicele nini ukuthi ake nizame ngoba ngeke ngibone ukuthi unabo abafowethu abathafunyana ukuze ngizothola ukuvikeleka nabo hayi bafethu ayinkinga le yo angimbophisi yena kunzima ukuthi ngingabophisi ingane kama kuyiyona yona so ngifuna ukuthi kuzame kizaba mhlambe ngimkhiphe lapha mhlambe ngithi kwenza umsebenzi aphalaziswe ngesitayela ngithi at least avakashele ekhaya mhlambe khona okuzokwenza angazi ukuthi ngoba nami bengibuzela khona bengithi ngifuna ukubuzela khona ukuthi awulivulanga ngani icala umbophe ngoba phela uyedwa mfowethu nobaba naye angaka babili sibabili mfowethu manje nobaba mfowethu ngiyengibuka hlala ukuthi usehlala umuntu ongaphili yamudla naye ngaphakathi ngoba umuntu omdala nje lapha siyazama kube khona uyomcleanela kodwa manje uyabona ukuthi uyakenqeza ngabe ukhona lo mfana abe nanomuntu ozoxoxa naye yabo njengomuntu omdala mina kufanele ngiphume ngiyobheka isinkwa mfowethu hayi inkinga ke le yo manje ngingenazama nokubuthi nibatshele ngoba phela nani mhlawumbe nazo izihlobo nihambe futhi mhlawumbe nomconfronta yena umfana mfethu nje angisho mina ngagcina ngokugwazwa lapha ngase ngiyabona ukuthi ukuphindela kwami lapha kusho ukuthi ngicela ukufa ngoba phela umuntu lo muntu uyabona uyabulala inhliziyo la uma ungishaka left uqondile mhlawumbe wena awumshayanga wena mhlawumbe wena waqala wagadla kuqala yabona insizwa umuntu umuzothi usathi uyangena athi ufunani la ungakabeki ngisho ubeke udaba avuka umbhejazane ngalendlela angazi ukuthi uthelwe ngeyibonko aveleze nje ngenqindi nje awuthuthu sadidiseke ngenqindi hayibo wadonsa umbeze abo ngisho ubaba wabaleka wabheka leni sithi naku usibulawa ingane nedimoni angazi imithe njani le nedimoni angazi ukuthi imithe njani engaphuma kanjani isixazululo sakhona angisazi ukuthi kona ngizozilahla lapha ku hayi bafowethu ngiyethemba ukuthi bafowethu niyaluza udaba kodwa ke ake sivakashele ubaba ukhona ekhaya ngithi ukhona azivakashele ubaba bafowethu siyozwa kuyena mhlambe njengomuntu omdala mhlambe ekhona izinto angafika sicebise ngazo nomeja siyeni nomeja singayi yabo ake sizwe ngayo ukuthi ubaba mhlambe nayo silapho seyidelile ngumfana ngoba thina kumele siyozwa kuyena ukuthi ngabe usedelile yena ngumfana ukuthi mhlambe singakwazi imlande ngoba thina somlanda thina so uhluleka nathi khona kodwa kusala engikwaziyo ngeke sikwazi yabo sithembe incane so bafethu ake sithuthe njengamanje sekhona ngicela nihambe nathi bafethu sikwazi ukuthi soxoxa nobaba sizwe kuyena ukuthi sinqumo ngengane yakhe uthini yena siyabonga
Oh. Baba. Ninjani? Hayi sikole. Ngala. Njani baba? Siyaphila baba wami. Ayizona lensizwa belixoxele ngazo lezi. Ukuthi zizothi ukusondela sidinga idudaba likabafu. Ya niyaphila kodwa baba. Siyaphila nje lo ngisho lutho amahlala khona mfana. Yebo. Oh sesithi hayi nathi ake sithi ukuzozwa lana ngoba umfowethu usibhalele umfowethu wasitshela ukuthi manje kunodaba afisa semsize ngalo. Negama lami nguSiphiwe Ntombela. Hleli ke nje sisiza abantu ezinkingeni abasuke bebhekene nazo. So ngiyacabanga ukuthi neqhawe leli besingalazi kodwa nakho njengamanje sesiyalazi nawe futhi sesiyakwazi namhlanje ngodaba ke enibhekene nalo. Uke wasinabela umfowethu wasinabela sase sibona ukuthi mhlambe kumele mhlambe usisize kubaba sike sisozo ukuthi mhlambe yena mhlambe uthini ngalesinqumo ngoba baningi kakhulu abantu esesibasizile ngoba shuthi mabona kude njengoba usibona nje. Indaba ende ndodana. Yeah. Ebuhlungu. Yeah. Kwazise mina sengimdala ngibona nawe. Baba. Njoba nje undodana enilandelo mhlambe ngiyacabanga ukuthi unixoxela udaba lonke. Baba, yebo. Hayi. Ndinomfana la. Yebo baba. Umfowabo. Umncane. Yebo. Hayi, umfana oswavela wavuka endlobane yisilwane uqobo lwasiyazi ngiyamesaba. Ngiyamesaba. Wabona uvele ushawe ingane umdala kanje. Ubona nje mfana la umhlathi wawutshekile. Lo mfana uyinswela boyo uqobo lwayo. Uthandana nomama. Osekhulile nje kunaye. Baba. Akazi noma wathatha ubuhle ngoba cha yena ngathi umuhlanyana phela. Hayi manje hayi umfana uyasangana ngalendlela ukuthi sathi sifikile khona wangafuna ukuzwa lutho wangikhwela ngesibhakela wangilimaza ngabuye esibhedlela mfana. Ngasinda ngokulambisa. Nakuba kube wayengekho yena undodana. Mhlambe ngabe ngafa naye wasinda sasinda nje ngokulambisa. Ngenxa yesimo ayisona lo mfana. Ngiyethemba mhlambe uzongisiza wena ngoba ngiye ngizwe ukuthi uhamba nensizwe ezigoma goma. Mhlambe ngoba angazi noma ngizothi ngiyamdinga ekhaya noma ngiyamdinga ngiyamsaba nje. Angifisi ukuthi abuye azohlala mina ngaphandle mangabe kwenziwa uCozwe Mphini Mumbe mhlambe waphalaziso noma kwenzeke. Ngoba hayi cha ngiyamsaba. Ngiyamsaba ngendlela anolaka ngaya ngazi le ntombazane yami enzani noma mhlambe badlida kamizwa ngoba nayo yayikhombisa nje ukuba nolako lwesimanga. Ayibambeki. Kwayona nje ubona ukuthi iyamvuna kule nto ayenzayo nayo uyayijabulela futhi. Angazi. Manje wena ukushayelani wena ke? Ngishayela nje ukuthi sithi sizomlanda sicela abuya ezekhaya. Manje uthena ngeke akwazi ukuhlukana nomuntu wakhe. Manje lo muntu wesifazane engathi unenkece. Ngisho ukuthi uyamondla. Waphela la ekhaya thina sidlela nje imbuya ngothi uyandodana lona osizamayo. Ngokuthi enabamba amatoho kabuye nenkece sithenge lo sikuthenga nami ngiyitholele impesheni yami njengomuntu omdala. Ngizondlela uhulumeni. Hayi ke manje ke angazi noma ke wahanjiswa ukuthi yena ngoba mhlambe engasebenzi undodana lo mdala umfowabo emizama ngemthengela nezinto zokugqoka akasweli lutho yena ngomthetho. Afuna ukutshelwa injalo. Akafuna ukuzwa lutho akaswele kodwa nje hayi ngiyacabanga ukuthi lapha hayi udla kahle. Ngoba hayi akezwa lutho nje. Baba. Akezwa lutho nje. Kodwa ke mhlawumbe kubaba mhlawumbe usafisa mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uyena umfowethu mhlawumbe abuyele ekhaya. Mangingathamba leli ikhanda lakhe ingane yami ugcine. Ngiyamkhumbula njoba saze saya nje kwakuyikhona ukuthi ngiyafisa ukuthi abuye ekhaya. Bangathandana ke nqabe.
kodwa azi phela ukuthi unekhaya kwazi sengimdala makwenzeka la baba uhlala yedwa la mfethu makwenzeka lana ngithule mina ngiyovala ubani amehlo ngoba undodana lo uyasebenza manje ngibangedwa la kwenzeke balethe lo muntu athi ungisiza sizwe okungasho lutho ahambe sengaba nalezi zifo ekuthiwa mahlala khona yini lokho kuthiwa ukukhuphula igazi kakhulu ushukela noma yini khona lokho nje khona lokho ke mfana ngikona kubuye kungikhathaze manje makungisuka ngingedwa nje ngangibona ukuthi mangase kuthiwa nje kucime sami isibani kusho ukuthi ngiyotholala ngidindelezile nje mina sengizomela baba ngoba ngitshela ubani ibuhlungu sekunuke ibuhlungu kakhulu impilo yami bafana ibuhlungu impilo yami mathatha nxese baba nxese ibuhlungu kakhulu ngicela ningisize ndemzana ngicela ningisize ngicela nje nizame ukuthi ningikhulumela naye ngazi ukuthi ngeke azehlule lezi goma zakho uhamba nazo baba ngiyacela ba umuntu mfana wami ngiyacela hayi nxese baba nxese baba nxese baba abona ke madoda njalo ngisazi ungindaba la ekhaya nxese baba nxese hayi baba mhlawumbe ngicabanga ukuthi umuntu ake mhlawumbe azami baba ngicela ukuthi baba asemshiye ubaba ngoba mhlawumbe njengoba ekhala nje nezifo ngicabanga ukuthi phila kube enye into ngicabanga ukuthi ubaba simshiye ubaba sihambe thina sibone ukuthi mhlawumbe kuphi okungenzeka yabo cabanga ukumbheka baba wami sikhona le insizwa ngiyacabanga mhlawumbe sokushiya baba wami ngoba ngesimo sokuthi mhlawumbe asifisa ukuthi mhlawumbe uhlubuke umoya saba nje ukulibhada lapha ngendlela lomfana ayenza ngayo kimi angazi uma sekuphinde kwenzeke futhi sengingafile ngifele khona lapha ngithanda ukufaka indodana uyazizama lo mfana ngithanda ukumfaka endlebeni ngcono bangifa ngifele la endlini hey bafethu akezami bethu kumfonela yazi isimuzwa ukuthi uzothina ngicela umfonele baba mina inamba yakhe mfethu ngifake sengayidelete nokuyidelete asenazi inamba zayo kahle kodwa awubheke lapha efonini wena soyidelete wena soyidelete mfethu angizokwenza njani mfethu umuntu wangigwaza kanje angisazi ukuthi nganibhale ubani ngoba nje ngendlela ngingakhona ona le namba endala because sifuna ukumuza umoya wakhe ngoba kubalekile ukuthi simuze umoya isangena kodwa kubaba yangena kubaba ubuyamthola ubuyangamtholi ngazi ngoba sayeka naye phela ukumncenga ngale ofika amsobozele phela hayi lesimfonele ngayo le ngicela ukuthi ukhulume baba sizwe ukuthi uzothini isondezele lapho sawubona ndodana sawubona mfana wami Imino uyihlo baba ukhathazi libulungifonele ngathini kwena ngicela uhlukane nami phansi awu uzongithola ngezinye inamba engazazi manje kodwa kwenze njani ngicela ukuhlukana nami phansi baba kade ngikutshela ngiyacela into eyodwa njalo ngicela ubuye ekhaya ngicabanga ukuthi unyoko la ekhona uyaphenduka emathuneni ngiyacela ovela walivala ebuhlaza lokho alifaka usikuphinde ukhulume qha esiza ukuthi mhlawumbe uzothini kwena yabo bafo kandini inkinga manje hayi bafo mina mfethu ubonga lalela khona into ebefisa ukuyenzela umama la ekhaya mfethu lalela mina ngisicela ningeke phansi umama kade ashiya yini ngathi konke lesifuna usondela konke esifuna ukuyenza mfethu lalela ngiyeke phansi mfethu kodwa ngenxa imina ngiyeke phansi
Hawu mfowethu sazalwa nawe mfowethu. Mfowethu nomfowethu oyedwa. Bye bye. Pusek. Hawu. Ngamuzwa Ngicabanga ukuthi sivele simhlasele akudingi ngisho ukuthi ngize ngilentuze ngize ukuthi sivele nje sihambe sekuyena ngabe ngisemfonela sidala. eyona nto ezosiza leyo. Hayi le ngane. Kunze mhlawumbe nje baba okuyisifundo nje wena kuyo yonke lento yini yiphi nje mhlawumbe into ongayifundisa mhlawumbe nabantu ababazali mhlawumbe emakhaya. Hey kunzima khona. Yeah. Kodwa nje engakusho ukuthi noma ingane ngaba yini ekugcineni ingane yakho. Yeah. Ngeke ngizwe nabashumayela emasontweni bethi ingane uboyibiza ngumprofeti ngisho ngabe kuthiwa idle izidangamizwa noma kuthiwa iphuza utshwala. Uyithande nje ingane yakho. Ngiyamthanda mfana ukuthi nje sengiyamsaba. Ngiyafisa sokuthi ngiyafisa nginesifiso ukuthi abazali sengathi bangazithanda ingane zabo. Noma kukusiphi isimo ngoba njengoba lapho nje uma ngabe kwenzeka kucima isibane kuyena udinga thina. Ngeke azamenze lutho lo dade lo wahlala naye. Ngeke amenzele lutho. Nje usenjabule esikhashana into ezophela futhi. Into ezophela nje. Ekugcineni njobe ehlala lapho nje ngase ngisengenzeka ukuthi uflathelwe naba phansi baba uma ngabe kufika ukufa kuyothola mina nomfana wa ngicabanga ukuthi baba ngicabanga ukuthi mhlawumbe ubaba sicela indlela qhawe lami ukuze mhlawumbe siyobona khona lapha ukuthi mhlawumbe kwenzakalani. Mina ngizomela lewe madoda ngeke ngizosondela nje kodwa ngiyathemba mhlambe khona okuhle okungenzeka ngoba impilo inzima kuleli khaya. Impilo inzima. Seziyozama ukugcina. Impilo inzima. Ayakho inkinga baba. Ngicabanga ukuthi umuntu akabona gcobe saphuma siyabonga kakhulu. Bonga kakhulu baba. Ngathi ngihamba kahle baba. Amen baba siyabonga kakhulu. Ayisho fethi kinga leni ayigophi. So bafowethu njengamanje sendleleni bafowethu ebheke ubo wenkabi la ngobona nje Cathi masifika lapha phezulu ngithi sothatha u left. Oh yeah. Hayi bafethu abafethu bafethu mina ngiyazi leyanto mina mfethu ukuthi umuntu avela athathe intwana mfethu ayidimoni lento mfethu idimoni le uthethe jika phela ya left uyishaya ngento engasukumi phansi hayi lento mfethu awazi udu lento mfethu idimoni lento leyana mfethu angeke mfethu awu amandla amangaka wekuvela spinisi okwethu uzombona hayi vele uqonde mfethu uqonda mfethu Thatha left angithemba ukuthi angiduki hayi ngathi ngiyabona akushothi lo left okugcina hiba uzohlangana umuntu hayibo wakini mfowethu intwana yakini hayi bafethu abamunye mama munye wavundla ngakushiyela ibele hayi bafethu wona usonamandla okuthatha isikhali mfowethu ungenze kanje ngiyakubona nokwami kokukababa ke uyihlo kuzala yazala lesibhedlela ngenxa yakho hayi bafethu angiyazi lento lento angisazi ya ngicathe kuona wona lo mgaqo lo masithatha u left lo ngicela uhambe kancane ke mfethu ngoba alo muzi senginesikhathi eside impela sawo kunjani wona ngithi ula kulo layini ungezansi ngiyakhumbula kwakukulo layini yabona ke nabantu sebakhida sebakhila abantu akusabonakali nakahle abona nje yonke lento ngiyazi le
Oh nangu umuzi une18 ngiyakhumbula sadlula kulona 18 Oh yeah. kunendawo engazi ukuthi ekucima ukoma la yakudala unakhona nasi isihlahla udayisa into zophuza la naku zamani thaveni kusekwabhasha hayi sihamba ngawo umgaqo wonpela wonpela container kwakuwumuzi wesibili noma wesithathu uma usuka kwicontainer Oh yeah. Should be lo negiza phezulu. Ngenzeka kwakuhlaza kodwa wathi nalo sanda nakwakhe hayi zazi khona lezi zinto lezi khona la Ikhona nali ngisobanya ikhona mfethu la ubanya yena asincike ngabo asicinga la yangaphuma hlanya limaza imoto wethu yakho umuntu Sho nje? yabi ayi ngeke idimono ngempela uthi mavela aphume ne18 la mhlambe sathola nesibhamu mazi ngani oshuka mama hayi sas ubula phela ngenduku hayi ngoba zikhona igaqaqaqa asithemba ukuthi so bafethu njengamanje sesifikile la ya soqatha kabafethu kungekudala sibone ukuthi mhlambe yini ezoba umphumela kuthina kuyo yonke lento lesiyenzayo siyabonga vala nje Ya makhelwane. hayi ikhona mfethu la hayi Ya. Qoqoqola ekhaya. bekuncinzini wena mengicabanga indaba yalo mfana igazi laliqhapha khona le wonke la imfethu aphuma ubaba waphuma wawela lapha ya ngimkhava mangathi ngiyaguquka washola kimi wena kwakuyimabhulu Qoqoqola ekhaya. Hamba kanjani kabe yami? Ya siyaphila. ndoda angitshelanga indaba yakho hayi ndoda angizile ngokulwa yazi ukuthi wangilimaza angizile ngokulwa Azile ngokulwa lento sixoxe azile ngokulwa azile ngokulwa khulumela le ndoda lale uqanga mdala kunawe phela uqanga mdala kunawe phela wena ngekuloku ungijwayela kabi wena yes ngaloku ungijwayela moya uzongijwayela phela manje uqala wangigwaza ngazongijwayela wena mfana uqala wangigwaza wena yes weza la uhlangana lapho wena ikilani ohlala nengane encane ha Ngihlalela kamnandi nento hawu yazi siyabona nje emfethu lentwana iyajwayela lentwana le yangikwaza lentwana manje ngizela angithi ngizela kahle yabona ukuthi yenza njani ngikhuluma amasimo yes phela awehlisa umoya manje hayi bo awuyini manje woza awuphela umjitha lona woza vula la vula woza sivula umphindi vula woza vula vula la woza vula woza nase sinyisa woza la ngengene lento yakho la kimi woza sana woza la yewena woza la sikhuluma kawasha ubaba wena washa itime wena sihlama wena washa itime wena sihlama wena ozalana wena manje Mtetele woza vula mnyeka vule lo ayikho into azoyenza vula phela ayikho into azoyenza uzomphinda vula phela wena angalowenza uvuza ukuyidonsisa vula baba yes vula phela uzomphinda angiphethe nanomtafuna vula la vula phela ufuna ngizomphinda wena angithi ngiyagwaza wena angithi wena ugwazing wena vula uzogwaza vula musu ukukhonkotha vula musukhonkotha vula unekwakho wangasebenza lapho ukahlangane nawe wakwasebenza uzupulutho ngabe yakini yolungisa into zakho usekho uhlanganapho vula lawe uzokwazi vula phela hlanganaphi ini wena awubheka unamahloni
Obheka wona mahloni. Alright, yes, vula phela. Mana bethu ukwahle phela fethu yazi. Mana ngithi ufuna umthinde mphinde bethu ucela uvule sokunikeza yena thina umphinde yezwa mfethu baba yazi nawe mfethu nawe usethume kancane yazi ngizodlala wena yima wena ukahle akithi ayizoleke okahle kwayiwona nostep yazi lenja le yakwazi ubaba ulawuleke baba lenja le yakwazi ubaba yewe wozalana wena mana vula lana wena wenzani ngubani ayakasula lento lena vula bhuti vula my brother mana wenzani lana Ngihlalela kamnandi nendoda yami konzakalani mfethu ungayivule le njani umdingi vula wena ngifuna ukukhuluma nawe yami uzosiphatha ukhuluma nawe ngifuna ukukhuluma nawe yazi mfethu kuzokwenza into lalela wena uvula ingqondo udlisiwe futhi wena sima ngoba ubona udlisiwe ngeke uhlale nesakwazi singaka lalela baba wasekhala umfana ngesikhuza inawe phela manje yes ngesikhuza inawe yes awuma kancane mfethu hayi okay khuluma naye umenza umfazi wakho wena lalela siswami sicela usivulele yes sicela usivulela yes akayindawo soxoxa sizoxoxa nje na soxoxa soxoxa mfowethu nawe ngithi uzongisiza nawe yes yini ngisizakala lo muntu ambona umphumela nommese futhi angathi ufuna uzongikwaza futhi engathi angakuphinda baby ungangikhulumi nawe angikhulumi nawe lasikebeleshe khokho yini shaya vula la sikhombise uzobona wena uzobona unyawo linampumulo mfana wami yazo sathi uzophuma la kodwa ukusalayo uzophuma la ukusalayo Shiya ubaba wedwa mfethu uphinde uyamshaya awunangqondo shiyithayima lodwa mfethu shiyithayima lodwa mama wena ukhulumani wena baba wakho ingaganaphi mhlawumbe mabuko wafelwa indoda uzothatha ingane wafelwa indoda uzothatha ingane encane uthanda ini udlala ngengane ubaba wakho mfethu uthanda ini udlala ngengane ubaba wakho I understand mama uyajabula mfethu ingane njengoba shisha ubaba wakho ungenaphi umama manje into okhuluma ngayo ukhuluma nami man to man ukhuluma nami man ayikho alright bathathu mfethu bafethu alright khawulama alright hawe nizobona kodwa wena nyawo linampumulo mfana wami bambe lingashoni sitamandeni shayisa ha uyayibonela ke nawe mfethu ukuthi lo muntu kanjani mfethu hey ayikho into ongathi uyayichaza mfethu nanga umuntu mfethu uzibonele wena nange sephuma nanomunye umbese kusho ukuthi uyangitshela futhi ukuthi ufuna ukungiphinda mina ibheke into enengqondo lento le mfethu ayinangqondo leshandisi mfethu xoliseke nakwena mfethu bese ngiphakamela umuntu umekutela ukuthi uzokuphinda mfethu nendoda nami mfethu yabo lonto hayi kuleko indoda nami mfethu yabona futhi ngishaya ubaba mfethu ya njengamanje bafethu cabanga ukuthi bafethu into elula kakhulu le ngoba kuyaqashiswa la mhlambe ngenziwe uhlelo ngesahambe la bafethu ngibona mhlawumbe ukhona into ongathiwa kuphela noma mhlawumbe 2 hours mhlawumbe kuphuma umuntu angene umuntu yabona so ukutha nje lapha esokutha khona sibone mhlawumbe kwenzakalani yabo into right kakhulu la ngoba kuyaqashwa umqasho le yabo mhlawumbe so right kakhulu nalombese wakhe ke bese ephuma nawo futhi hayi kululeka qhawela nabo so bafethu ndahlanya lo muntu so paka nje samoya bafethu eish
Sipake samoya bafethu hey. Sure. Yeah. Sambe cha wethu. Hayi kunzima hayi. Nange. Nangu umuntu la. Hey. Ikan aja. Mana. Dale. Mana phela awukhuzeke wenzani mana bethu awukhuzeke bethu Wenzeni Wena ngidingi la ekhaya. Qaphela umuntu lo umuntu uhamba nomese lo muntu mana phela Akwazi phela. Sisakwazi wena ukwazi yini indaba awukwazi Ngidingi la ekhaya. awukwazi siswameza awukwazi Ngidala. wema khokha awukwazi Futhi noma gogo nginemsala. Akwazi. Ngikumbesa. Ngamfuna namhlanje. bafethu awukwazi Ngidingi. mana bafethu Ngikumbesa. ukhuluma Yazi wena. Ngihamba bafethu. Wena ubani ekhaya la ekhaya. mana Ubani ekhaya la ekhaya. Shut up on us, Amba. Disekhaya. Kuduka. Bala lapho. Yeke lento ufuna ukuyithinta. Ufuna ukuyithinta lento. Ufuna ukuyithinta lento le. Ha. Uphu. Bafo. Bafethu wona umbukiso lo sixolise kakhulu bafethu ngewatermark. Iwatermark ke bafethu kunenkinga la mina ngakumina. So mayikwabonakala nje abantu belwa bavele ebeyivala ama-ad. Abantu abaningi bazokwazi ukuthi ama-ad
iwona bafethu asisiza ukuthi sikwazi ukuthi nathi sithole amasente njengoba-ke abantu singabakhokhisi ngokubenzela umsebenzi bafethu mahhala. So siyaxolisa kakhulu bafethu ukuthi ama-video ethu ebe nama-watermark. Siyazi ukuthi mhlawumbe abanye baye besho ukuthi hawo sibanibani nje awanawo ama-watermark, wayo awekho abe nama-watermark bafethu. Noma waye engavalwa wakho kodwa abanye awavalwa bafethu. Shuthi nabo mhlawumbe inhlanhla yabo, kodwa nami ngisazozama ukwenza ucwaningo mhlawumbe iyuphi mhlawumbe into esingayenza ukuze bengakwazi ukuwavala.